ukuze uzophila ngokukhululeka. Awukhululeki uma uyindoda umuntu wakho ungamkhandile. Ngoba uzothola umsebenzi manje, kufanele usebenza eFrance. Wena uzosale wonke ube nje. Ngokuthi umkakho uhambile wa eFrance, wena wasala la eBay. Uma ungamtholi le France network ihlupha. Suyitshela ukuthi bamplastela. Hey, washa. Wangamthola nje wakhe story ngengqondo yakho. Exactly story sakhe ngengqondo yakho. Usuyibona singiyo le ntshela bamplastela. Nangempela uzothi eFrance athola osigadla ngempela ezidla umuthi. Vele zimplastela. Sikutshela ukhohlwa mfowethu into engeke eduze kwakho. Sikuplastele. Mana ke mkhulu ngifuna sibheke umngozi bali ilumbo nokuhlukahlukana kwalo ukuthi ilumbo kunelumbo elikanje liyingozi futhi kangakanani. Bungakanani umngozi belumbo? Mfowethu yonke into eyilumbo ingozi. Iyakusiza wena mnikazi wayo. Kodwa kuloyo ontshontshayo kuba ingozi kuye. Ake senze kanje. Uma sithatha inyosi siyifaka emotweni. Isuke kuyizaba yokuthi umuntu othi ufuna ukuthatha le moto kuphumele izinyosi zenzenjani? Izimtinyele. Ukutinyela lo muntu lezi inyosi sekuyingozi ngoba lezi inyosi akuzona inyosi zemvelo natural. Inyosi ezino plus 2. Mane zinosigadla. Ayibo, angithi sithatha imvelo. Siconvert ukuthi asicommunicate nalemvelo kaNkuluNkulu. Sishintshe lemvelo isebenzele kwasemhlabeni. Ilisone nalemoya yobugebengu. So lapha ngithi sokungenelele nobuciko buka 2+ netechnology yakwa 2+ esigodlweni. Okay. Sekufanele ukuthi ngenkathi lo muntu eqala ethinta inyo athinta le moto, ngamnika ngisho khe ngimnike yonke. Sekuzosuka lezi inyosi zimtinyele. Ukutinyela izinyosi akuzona inyosi inyosi. Inyosi ezasendle. Lezi inyosi ezibekiwe la emotweni. Ukuthi zigada umonakalo wala emotweni. Ngalenkathi eqala ethatha imoto, ziyasuka zamtinyela uzoyishiya. Ngisho ngayishiya gijima noKhia, uyogijima 30 minutes. Away naye la. Uyozabuye noKhia ubeke acela uxolo. Kwakhona lokho ngeke azasinde, uzodlula emhlabeni. Ijulile lento. Ilumbo. Uma ilumbo silifaka kumuntu wesifazane, ngiyamlumba lo mfazi. Uma ngilala naye lo muntu wesifazane, ungowami ngimkhokhele. Ngiyambiyela ukuthi akabe nothanda akayihloniphe, akangabe uvanzi ukuze siphungule lama crayon. Yini ama crayon? Ama crayon lezi ingane ezahlukahlukene ngokwezibongo. Manje ngalenkathi ngimkhanda ngisuke ngizama nokulungisa isizwe lapho ke. Ekuthenini akaziqoqe. Azala ingane zakaphanda pha kuphela. Yabona umuntu masezala ingane zakaphanda pha kuphela. Kungabi ingane zakaphanda pha sokukhona zakaGodoliash. Akusekho kuhle ama crayon lawo. So uma umkhandile umuntu wamfaka ilumbu, uyozala ingane zakaphanda pha kuphela. Ngoba ayikho indoda ezokhona ukuthi ilale naye. Ngoba ingalala indoda naye uthola ukuthi wena mnikazi wakhe lo muntu awukammithisi. Kodwa ngokuthi uhlala nawe uzothi yakho lengane kanti ingane ayiseyona yakaphanda pha seyakaGodoliash. So mbethe ibhantshi. Mina kahle kahle ngiyena umthakathi kodwa ngizama ukulungisa isizwe. Ekuthenini uma ngenze lokho mina angithi ke manje akasakwazi omunye umuntu mayekuthathile nangavumelana ema-office bese kuthi mase niyolala senibhukhile. Uma seniyolala lapha bese uyashintsha umakoti wakaphanda pha avela beyimfene noma beyinyoka. Noma kuvale Niyophuma baleke dadewethu kababa ngisho ngoba kuthi uyinkunzi. Uyabaleka mfowethu uma isephenduke lo muntu ngimshaya ilumbu aphenduke noma imfene. Uyobaleka uyovuka ugqoke bhuti. Ungamenzi lutho lo makoti mawuthi uyabuya futhi umtholo senguye. Hayibo. Qala phansi futhi. Uthi uqala phansi ashintshe futhi abe inyoka, abe isinkonkonko, abe imfene kuya ngokuthi mina sivumelane ngani mina nawe. Ukuze lo muntu akasakwazi ukujabula nenye indoda. Ngoba nale ndoda iyohamba ixoxa.
Kodwa wena mnikazi mfowethu uyojabula naye ngayo yonke indlela ngeke futhi aphinde abashintshe kuba beyingenye into. Ikhona lento ethi uma ngidlula emhlabeni Khuleka asami. kuzoba njani? Uma udlula emhlabeni umfaka ilumbo unkosikazi wakho. Kuya ngokuvumelana kwami mina nawe client lami noma wena mnikazi walo nkosikazi ukuthi ufuna kuphela iminyaka ewu3 after usufile liphele noma li disappear noma lishabalale noma lingasabi khona leli lumbo ngoba nawe kawusekho emhlabeni usuke usikhulula ingane yabantu ukuthi isingakhululeka nayo icosha la icosha khona. Phela uyafuna naye ucosha phela khotha naye kube mnandi izweni. Lokho mina kuya ngeclient mfowethu ukuthi lona lithini ngoba khumbula kwaSigadla asikuniki into singakuchazelanga yona ubuhle bayo nani nobungozi bakhona. So angikwazi ukuthi ke lokho kungaba kithi kukuye umuntu ukuthi yena ufuna wakhe umfazi abe kanjani. Uma yethi yena ufuna wakhe umfazi ahlale langa la lawo muntu until azafe naye. Mina nginankinga baba ngisebenza ngemali ngenyanga. Mina ngiyenza lokho okufuna wena. Sinke simhlophe ngunike simhlophe. Ufuna ese brown ngunike ese brown. Uhalf ngiyakutshela ngisawukhipha uhalf la kwakudala lapho. Asidlala. Awusekho half esinkwa la ekhaya. Full love. Awusekho la sesebenza nje ngesinke esimhlophe nese brown ukuthi kwakwaba nobo half ayi kwakudala lapho kusaphethwe sibanibani. Ngifuna sibuke lento isichitho mkhulu. Mangikhuluma ngesichitho ngikhuluma ngento enyakazisa impilo yomuntu ngendlela eziningi ezahlukahlukene. Sichitha umendo, sichitha inhlahla noma ngabe umsebenzi noma ngabe yani. Kukhona umuntu uthi ngihanjwa izinto ebusweni angazi ukuthi angiqonde lezi zinto ubukhuphe noma yini. Bese kuba khona umuntu othi nginezintwala zengulube. Mangeke ngafika nje la khona abantu. Ithi lento angenwaye lento ivele emakhwapheni iqhamuka ngamashiya ivela nangaphansi lapha esithweni sangasese. Ichitho into engingadlala ngayo kakhulu sisafunda isikole. Ngikhumbula ngalezi zikhathi uma bekhumbula abantu Chitha bani. Kwakuganga. Ngangiganga mfowethu. Ukukhula ngiyaxolisa. Angithi lento kwakuthi nje esikoleni sivele sifake ichitho. Kwakusahlolwa ngabo 50 rand ngalezi zikhathi. Uvela uthathe isichitho sisakha ngomanyazini. Abanye bathi double pie. Ngiyazi lo nto. Sasithatha lento le uhali yabona uhali. Yeah. Le ntambo yokuthunga impahla omnyama. Sasivele siubhile ngomanyazini. Sifaka uCocomelon. Sifaka umzungeza abathakathi. Hey, Cocomelon nini Cocomelon? Thuthi dunzo kuchazela. Bese sifaka uzungeza abathakathi. Sifaka umasisha. Umasisha umuthi othi lento ayenze manje umuntu mekwajomba la. Sesayibhila le ntambo. Sithatha isipikili. Ekhanda lesipikili ngifake lo muthi. Bese ngibopha ngohali la. Isipikilini ekhanda lesipikili ngibophe. Ngiphinde ngiyobopha esinye futhi. Sengotshela umngani wami ayoma ngale kwalomgwaqo. La uphela khona. Otshanini. Sibethele lo hali phansi. Ozokweqala uzophatha intwala. Lokho kwakuganga ngangisakhula lokho 2006. Ngangikwenzela ukuthi ngithole imali yokukhera esikoleni mfethu. Esikoleni nje la umuntu uzophatha izintwala ngangazi ukuthi uzoya ka 2+. Ukhipha yonke lento. Angithi ngikahle ngizama ama customer ngokuganga. Ngale nkathi ephethwe intwala lo muntu ngiyazi ukuthi umuntu ogarante ukushaya intwala esikoleni yimi. Nginembiza intwala. Nesicubisa sentwala. So ngangenzela ukuthi ngenkathi uweqala ubambeze intwala zikuhlukumeze unike mina ngithola imali mfethu. Le mali lengithola nami sizokwazi ukukhera esikoleni mfethu. Mana mkhulu ngifuna ukusibuke lento intwala ziyazalela ngaphakathi zibe namaqanda ziphume ngaphandle eziqweni zoboya kuba kanjani? Noma ngeke ngazi konke ngeintwala ngoba kuya ngokuthi umuntu uzifika kanjani egazini lakhe. Kukhona intwala ezingabonakali. Kukhona ezihlupha kakhulu uma ibona abantu. Khona ziba ngaphakathi egazini. Ingakho ngithi mina umuntu ngathi ungayishaya ngaphandle.
uphinde uyishaye ngaphakathi. Kube nento ozoyiphuza. Ngiyakutshela mina mfowethu. Ibulale ngaphakathi, ibulale ngisho amaqanda. Intwala nje angiyibheki intwala. Intwala zifana nalento okuthiwa ibhande. Kukhona isifo. Malike lahlangana. Yes, zawushaya. Zawushaya. Sukulibele kodwa mobulawa ibhande, ibhande into esimple kakhulu. Baba mina izifo ngiyayilapha. Inkinga yami ngasuke ngaduma ngokuthi ngithathisa abantu izinto. Ngaduma ngokuthwalisa, ngaduma ngobuthakathi. Mina izifo zabantu ngiyayishaya. Khona lento ethu USB umhlume. Umhlume. Ay uyabona ke leso sifo? Into ethi mangidle nje into ebabayo. Akube kusahlaleka. Akuhlaleke esitulweni lento na USB la ngaphansi. Ifuna ukugcwala manje sekufuna ukuthi kube yiyo ehlala inyakaza kanje. Uyabona mfowethu uma sikhuluma ngomhlume, ngikhuluma ngento mina ozothi khuluma ngomkhulu. Ya. Uyabona ke zikabhoqo la indawo le ejulile engayifuni ingane. Indawo ejulile le engafuni indane. La kuthiwa kanyosi umathathela okuthiwa kanyosi. Okuthiwa inyosi la zakhiwa khona. Okuthiwa kamkhende wami wawuyapha emzini kaBaba uzobuya nini. Indawo ke le njengobubona nje njengobubona nje lamadoda ahlezi la. Amadoda lawa angaphumi la. Angithi la kwaSipoke kale. Kunabantu abafika la ekhaya bona bengafuni ukugcatshwa, bengafuni ukuthi bahambe nezinto eziphathekayo ngoba abazi bayoyibeka phi, bahlala emqashweni, abanye bahlala emqashweni, abanye ba renta. Manje umuntu mezela siyamnika unyosi mathathela, simnika unyosi mathathela ngoba la indawo enezinto ejule kakhulu imfihlo nje lengithe ake ngikufake la zikabhoqo ngoba abanye abantu abafuni ukuthi siveze izinto, kanti izinto kumele siveze izinto. La kuhlala zona izinto dangerous kakhulu, okuhlala khona izinto la ezisa magic uqobo ngoba umuntu la uyathatha aphuma hambe kodwa engaphathanga lutho ngesandla. Mike wangena la nje washo ukuthi ufuna inani yenzeka ngaleso sikhathi ngaleyo ndlela. Noma ke kunengqinambi esidlula kuzona ngoba la indawo yemfihlo le ejulile ke la lenziwa la ekhaya ngoba izinto mase eqedile ke la ziyadla. Ufuna ukubekele konke la izinto ziyadla, into ehlala la into edlayo. Uma siqeda ukudla uzibukeke la. Kuyaphuzwa ke la. Amanzi lawa ajulile mkhulu. Angithi uma umuntu engabelethi kunabantu abakhulelwa uthola ukuthi umuntu akabelethi. Ufike ukhe lamanzi ngespoon usiyomfakela kumanzi emvelo. Ku2 liters emanzini emvelo ukuze aphuze umuntu azale kunesikhathi. Abantu abakhulelwe bakhona kalulu ukuzala noma ukusheshe babelethe ngenxa yani yalamanzi okungewona wemvelo esiwahlanganisa namanzi emvelo. Angithi lamanzi lawa kunamathambo lana amathambo ezilwane njengoba ubona nje ngithi uyabona eyithili isiqaqa lesibhuti, isiqaqa lesibhuti, isiqaqa lesi. Lento masibekela ngisho ngabe kuthiwa umuntu uphethe isisu esingapheli noma ngabe kuthiwa umuntu uphefumula kanzima, lamanzi kahle kahle enza alapha izinto ezahlukahlukene kodwa sithatha sithi nco emanzini emvelo ukuze sihloniphise umuntu aphuza amanzi emvelo kanti lamanzi anoplus. Lamanzi ke lawo yiwo lawo esibuye siwathathe siwafake kubantu abadayisa amafruit, kubantu abadayisa amafruit ebhizinisini nala udayisela khona uchela ngawo. Sifike thina sithi nti siyothi co lapha emanzini bese kuyahlambulwa konke bese sikukwenzeka lento asuke ifuna umuntu ngaleso sikhathi. Kodwa ngizocela sambe ngoba isikhathi ngisicelela sincane kakhulu ngoba hijackile laba bani. Oza la kubheja ababhejile uvule kuphile inkomo awume ngenkomo indaba futhi ayike emadlozi indaba ikulo muntu wamhlukumezana. Kahle kahle masikhuluma ngomhlabuhlangene. Sikhuluma ngovula kuvaliwe. Sikhuluma ngesilwane esiqaqa amafindo, sikhuluma nendoda ethinta impilo yomuntu kube noshintsho ngesikhathi esincane.
ukuthi angazi ukuba sinjengalaba prophet ebenze emsakazweni kuba uhlala ekhaya ngabe ngithi ngelinye ilanga awukuhlala mangenzima ngaleso uyibona ukhulume ngento eyibone nguhaye esho yimi ngoba mina omunye umuntu angathi uyayisholo nje lo baba mina kade ngihlupheka uyayisholo lo baba mina kade ngihlupheka ngoba bafuna imali yethu cha anginandaba nemahlala ukuthi akeze kimi kodwa wena uma ufuna ukuprove ukuba usivumelekile njengalabathandazi ngabe ngikhuluma ngento oyibona uyazi ungafika la ugula mina ngakuhloli mina ngakuprofit ngenze lutho ethi umuntu uyahlala ayikhulumelene ngelinye la inkinga yakisho ukuthi ikuphi kuyena ngithi goqa lapha eminyango le ndlo uyibona ngathi ngaphandle la ngibeka imithi yami mina khona engazi ukuthi angifuni inganyelo noma ubani ufuna ihlezi hlambulukile ama ngithi ngibeka imithi yami bese kuduma ukuthi abantu baneyipoki cha lo muntu olapha usipoki kodwa mawuza ngopoki uzokupokela lokho uza ngamawuza ngenyoko uzoshintsha ubinyo kodwa wena umuthi umhlaba uhlangene ngubeka ukuthi awusebenza kodwa nginayo indlu yepoki kodwa abantu babengifuza makhuye ngondosi hayi undosi yaba bayiwathwala umthole eswenkile nje abantu uyangibona mina uma udibana amathi udibana nento engelutho nje anginazi izinto ezisho ukuthi ukuthi naloko ngikwenza ukuthi ngihloniphe namhlanje ngisesigodlweni la ngiyasebenza into eyibalulekile kakhulu kahle mawenza izinto ukuqaphela nokulalela ukuthi umuntu ufuna sisinde kanjani bayaphila abantu kehle kakhulu ukhona umuntu ozothi ngaphunyelwa ingane ngashonelwa ingane yavele vala zonke izinto zami yonke indawo angisizakali impendulo yaliyanti iyefana lento sengifuna ukwehlisa umoya sengisemoyeni manje umuntu kamoya phela mina impendulo yalento akasizakala okokuqala mina mayibulala yena ingane ngiyakusizakala ngalikhuluma ngiqiniso la ufuna uqala ukhipha umnyondo lapha baba ziyavunywa la kaDr Ndosi mapheka Thululu wendoda la uzosinda yebo wena wabulala umuntu wena bekwenze njani hayi bekuukuthi mina ngiyena imbulali mina ngizokusiza ukuthi ungabe saphinde wenze njani ubulala wena ntombazana wawuxakekile wayithatha lengane njoba lengane uyibulale ngesimabomu asiyincenge kanje ngomhlaba uhlangene ibuye bese uyakhona ukuthi uyihlambulule ingane uzoba necala kuNkulunkulu kodwa ngokwasemhlabeni angiyihlambulule isondele kuingane abantu thina basitshela iqiniso abantu ngakho mina ngakulaleli mina athi umuthi manje lapha ngifuna umuthi bakhona bafuna ukungibulala kade nguye oyobulala uma uyobulala ngitshele into uyobulala mangenawo umuthi ngithi anginawo angiyezwa kahle kunokuthi uthi nabaya kuzona ngathi uyojika lo muntu wami ufuna ukubulala no ngeke kulunga khuluma iqiniso mina ngifuna ukubulala ngithi hamba kubathakathi ebabulalayo mina engimbulalayo lo olwa nawe ngithi thatha nawo umuntu ukukhulumisa ukuthi abalwa nami ngambizi ngegama abalwa nawo umhlaba uhlangene uzokufuna ukuthola uyahamba manje kodwa finish uma kumakhelwane wakafe futhi uphinde uyomncwaba ukhipha imali wenze konke ukukhululeka ngoba wena unacala kodwa uma uzothatha umuntu asikhwifi lokho hamba ukhwifa abantu bathaka yibo laba ngithi abanye bayabuya bazohlala kulo ukuthi naso ukugeza inkinga yake kuwo basihluphe labantu umuntu nje ushoyo lengane athi ingane yami yangihlupha kokuqala yashona kanjani ingane esho ngicela ukukhuluma iqema ngibheke phansi nje ngithi ukhuluma iqiniso uhlambuluke kimi njengoba umuntu ekhuluma noNkulunkulu kodwa mina njengokusebenza kwami nginabantu ebadala hayi baba ngabuthi ingane kanje ngase ngithi lalela wona ngithi yebo nje ubonile wone kuNkulunkulu wawona edlozini wangcoyisa wena uhamba nje uthwele ifu okokuqala kasiyenze kanje ukhona into okwaphefumula kuye ekhaya ethi cha awethembe umuntu yebo hamba kuyihlambulule kanje wenze kanje ilunga into yakho ungadakho angugeze baningi abantu abakugeza nje ugeza umuntu onenkinga uzosinda lo muntu kodwa kahlambuluke mama uthi ngishonelwe indoda yonke indoda engithandana nayo siyahlukana ngenxa ukuthi le ndoda ayisukile kimi ingivimbela izinto zami ilala ngami usuku nemini yafika iyangivakashela njalo ebusuku angikhona ukuthandana nomuntu wesilisa hayi indoda enjalo ngiyayivala lelala nayo ngiyayivala isipoki uma kuyindoda ukuthi imvala ukuthi uyaganga yena uwenza into ngokungeke emthethweni ngolayela inkulumo yakho oba khona izinto njengoba nje ngigane ngilobola indoda amayizala ekhaya ize ngendlela ngithi isinto esisazi yes uma umuntu azovela qhamuke nje edlathuzela engene vele ithunzi lami lo mngama kodwa uthi izimklinye ibuye izolana nayo lo ndoda isipoki bayisebenza ngiyayikhipha ngomuthi angiyincenga kodwa uma kuya ngokuthi ayivumi siyinceka kahle ngemithi ngilayela inkulumo yakho ilala nawe yebo ayilena ilala nayo ifile isipoki laso kuthatha sokulahla lesikuvala kungasabuyi uma kuya ngokuthi akalali naye uright ke sengizokwada ngenze nje into ukuthi cha lo muntu onayo wena wenze kanje yenza ukuthi nokuthi angavele entshontshe sibaya sendoda lesi obese kudingayo asibasiza abantu asibatshele nabo iqiniso
kufanele kumenzela izinto sengiyabona ukuthi ayisipoko lo ngikhipha imithi yokuthi ngikhiphe isipoko kuye alale nale ndoda le akuyena indoda yakhe basebenzisa indoda yakhe njengomuntu ngathi iyona enqabayo kade bamphendula ukuthi akahlala besipoke akakho umuntu oshona ofuna anqabe into ayifikayo umuntu uthi lo muntu lo mina ngimazi umbike ngesintu bese yaziwa qhubeka impilo. Siyiqinisa kanjani imizi yamadoda aganiwe, imizi yamadoda asethathile, sibagada kanjani abafazi, bagada kanjani amakhosikazi kwaNdosi? Leyo angifuni ukukhuluma kakhulu. Ngeke ngiyikhulume kakhulu. Okokuqala methu umuntu ufuna ukugada umuzi wakhe ezala kwaNdosi. Asikhulumi ngomfana ojolayo. Yes, ngiyambuza ukuthi wena ubani wena? Ufuna ukugada umuzi wakhe indoda mina sengilobole shosho nonkosikazi okanje kanje. Okokuqala umgada njengoba sokukhonta iqalile noma cha ethi cha akaqali ngifuna nje ukuthi ngenze isimisezo ukuthi nami agcine umuntu angahluphi ehlaba amadoda nawo anenkinga ngifuna ukuyisho lento mina kokuqala ke mina engizokutshela nomsazi wami uma ubuza into kimi uza ngobuqila akavumi lo baba lo ngihamba naye lo mkhulu umsize ngoba kunegangi yes kunegangi ezifuna ukuhamba sicupha bonke abantu sibalekele mina ngiyonyanga yamanyala ukuthi yohamba icupha nabantu yenzani kodwa methi lo muntu uyangihlupha kunamadoda ahlupheka uyahamba ngithi ngilele endlini ahambe nje abuye ngisho ngobani hayi ngizomgoba ke loyo bese ngiyamlalela ukuthi utsotsi kangakanani yalo okhulumayo ngizokugoba ke lapho kodwa mawuthi nje ngifuna ukuqinisa umuzi wami siyakuxoxa nje ukuthi endoda ngicela into eyodwa yazi njengoba sothi ufuna ukuqinisa lo muzi lo mfazi wakho uzokubulala ethi ngani ngithi athi ufuna nangasasuke kuwe athi yebo sengiyakwenza kodwa uwazi ukuthi njengento oyenzayo izokusiza yakubulala futhi uthi ngizofa la nawo ufa khona so ke wena lento yenzazi phathe kahle ke na ungamhlukumezi njengoba umhlukumeza angathatha ngisho inakubulala manje njengoba inhliziyo yakhe into nje ethinta wena ulwa nawe unesikhwele nayo sikusiza bese uthi impela kulungiswa ukusiza kodwa uzimbele wena ithuna mawuyiphathe kahle kuzoba kahle washiya lo mfana ufuna ukuthi umenze toys uzimbele wena ithuna ke uma ufuna ukugana ukhuluma nawe mfazi uma umlothi na ngifuna ukugana mengabe ngitshela babucela mina ngifuna ukugana kungcono ukufuna ukugana ufuna ukugana ukhulumile nalomuntu yebo hayi siyehlulana kanje siyaxoxa ke la sixoxa kodwa nje angifuni ukuthi mina ngivele ngikulalele umuntu futhi ubesigcila ayolala emahlathini ingane zihlupheke hayi lo muntu ngamsebenza uNkulunkulu wethu bathi nasilapho uthi asisiza abantu okumele sibasize singabasizeli egameni lemali nje ukuthi masithola imali kulungile bagcinene sikwenzayo sizomiswa ngakho futhi ikhona lento ethi ubaba uNdosi umuntu wesithembu ikhona intelezo ngathi uyiphethe for amadoda athi thina sifuna ukuthatha isithembu kodwa amakhosikazi siyawafuna ukuthi abumbane kuphinde kubumbane ngisho izingane emndenini lento kanjalo waphela umuntu isithembu akasithathi ngokusibukela kwabanye abantu kunento elokhu ikhuluma kuye nje ukuthi angithathe kodwa ifike samcabanga angithathe umuntu futhi wesithembu mekhuluma uyambona ngisho emncane nje ubumncane kangaka uyambona lo mfana ikhonte kuye okokuqala before uze kuNdosi usithathe kanjani isithembu sakho usithathe ngokope uthi unemali noma nje ikhonte ifike ukuthi ngathi ngagana ubona ngani mawuyithinta lonto umfazi oqala umlobole nje kalula ukuthi noma sewuthi uthinta lo umthinta umdlayisayo noma ungakachazi ukuthi ngifuna ukumcela imali izimali wow konke ngifuna ukukuhlela kuyenze kusho lo muntu ngaba nguyena umuntu engiphiwe bese uyakulayo uthi nguye bese uyakwazi into ozoyithinta yonke ayihlangane edlozi lakho ukana ngesithembu akube sedlozini lakho bokwama wakho ungakukopeli nje noma ungafuna yonke imithi kodwa mawukopele kuzokuhlula bogcina abantu sebelamba behlupheka asikwenzeni kodwa sikwenza ukulayela imizwa yethu ukuthi yinto eyikhuluma kithi namandla amanjani sizokusiza kuloko thina mina nje isithembu sami angikaze mina ngisibophe sengikhuluma iqiniso ngoba akusona sami usiphathele ngeke unyathele phela mina la nginyathele khona kodwa ikhona lento ethi hawu mkhulu kanti unyathele ushiya umlowoni mina kahle mina owami umfazi phela ngeke wena umeshele wena mangisaphila uzomshela nje phela unkosikazi unesizotho ukuthi unkosikazi ukuthi sizotha sani ke angifuni ukukhuluma kakhulu mina phela ngibuye ngena sezweni lenkosi kodwa wami unkosikazi umehamba nje kuyacaca ukuthi unkosikazi kaNdosi umama uNdosi nama ngihamba ubaba uNdosi lo kuyacaca indoda nje mangisaphila nje ukuthi ifaka isithunzana sayo
hayi angifani ezinyanga ezicupha abantu zobulala abantu othinto wami ucushiwe njalo owami umfazi ngomcupho naba ngiyazi nje uzowangena la nje la ubizele ukuba la akake umuntu ozomthinta hayi kufezwe ekhehla ngifuna ukusho njalo nje mina ngalabe bama ngibabophanga kodwa ngisho ngilele ngibhekele ngiyakwazi ukuthi hayi ngeke kwenze lutho ngicela nje sidlule nje ngeke kwenze hey yaqhiraza la hayi ndoda engeke ekhehla leyo ngeke asibuye kule nto ke manje ngifuna ukuyichaza la yamkhulu enye into esihluphekisa kakhulu emhlabeni uyabona ubuthakathi bukhona kodwa kakhulu umona oba njulanje bakhona bakumonazela ukuthi ufike kanjani la abantu bomona ke singalokuthi shaba thakathi funa intelezi yakho into yakho ethinta ivithiza abathakathi bakhulu manje sowumona yayizwa into engishoyo ngifuna abangithakathayo bafe cha labantu abangimonazelayo ngiyabanyathela manje sengifikile ngibahlakaza ngomhlaba hlangene manje bonke ebanomona nami ngiwalayisa ngeziswe yimi le ngedwa manje ngiyahamba ebanomona nami angibasi ngiqonda ukusho ukuthi izinto eziningi lezi ezenzeka la manje emhlabeni